Sibisimo semali eqenjini National Freedom Party. Leli qembu belibambe ingqungquthela yokhetha ubuholi olundi KwaZulu-Natal lifuna usizo lwemali. Ubuholi be-NFP bube nesithangami sabe indaba eThekwini namhlanje nalapho ke bebelandisa khona ngesimo seqembu. I-NFP eyaqembuka eqenjini IFP yanqoba amawadi amaningi awabewuswa iqembu iNkatha Freedom Party KwaZulu-Natal. Njengamanje NFP ibhekene nezinselelo ezahlukene ekubalwa kuzo uqhekeko lwangaphakathi kanye nezinkinga zezimali. Umdonsiswano wenkantolo sekuyinto ejwayelekile kuleli qembu. Ngenyanga edlule isicelo esiphuthumayo sokunqanda ukuhlala kwenqungquthela yokukhetha ubuholi baleli qembu azange siphumelele. Le ngqungquthela yagcina isingathelwe olundi lobuholi beqembu buthi umengameli waleli qembu uZanele Magwaza Msibi samela aqhubeke ukuhola leli qembu. Bakuphinde bagcizelela ama-delegates enkonfereni ukuthi uMagwaza Msibi ngokwawo uyena kuphela umholo NFP kuze kube kubuya uJesu kuze kube ulwandle olukhulu apha eThekwini mhlawumbe liyasha. Iqembu lithi seliqoka ikomiti elizobhekana nezinkinga zalo ngakwezimali. Ngo-2016 i-NFP yahluleka ukubhalisela ukhetho lohulumeni basekhaya. Sixoxisana nazo zonke izinhlaka ezingasilekelela abafuna ukufaka mhlawumbe ukuba ama-investor noma bafuna ukuselekelela ngaseyimalini njengoba sisishilo ukuthi sixoxisana even nosomabhizinisi bonke abakhona. Njengoba sekusondela ukhetho lohulumeni bendawo la ngo-2021 NFP izimisela ukubuyisa amavoti ayilahlekela. I-IFP ikhule kakhulu ngesikhathi iNFP ihluleka ukungenela ukhetho ngo-2016. Kodwa ke sesiyakholwa manje ukuthi ngoba sekhethe ubuholo obusha buzosebenza kanzima uqinisekisa ukuthi wonke lamavoti asilahlekele mhlawumbe abanye abagcine bevotela iIFP okanye abanye abagcine benquma nje ukuthi cha baza ukuvota. Siyaqinisekisa labo bantu labo bazobuya bazovotela iNFP. Iqembu lithi lizobamba ingqungquthela emigomo yalo kulonyaka. Bongani Gema indaba enze SABC eThekwini.